Ladies and gentlemen, welcome to the podcast. Israel Matseke Zulu, up close and personally, as ghetto professor, king fruit, boss ori, fruit and veg, Manamune, General Potaski himself, one and the only, Agakomuni. Okay, ladies and gentlemen, without wasting any time, hosta Umlungisi Zondi. Kunjani fuka baba? Bhuti wami kunjani? Hayi man. Asiqale sibonge ukuzehlisa kwakho nokuzithoba kwakho and respond positively to the invitation. Thanks bhuti wami. Bro wami, everyone has a story to tell. Abanye ba decide ukuthi bashone nazo le stories sibhalwe ku obituary. Abanye sizitshela le story sisaphila. I believe you have a story to tell. Kunjani bhuti wami? What's your story? Ngibonga bhuti wami ukuthola leli thuba. Ngicela ukubona TV. Actually ngibona face to face. I'm happy bhuti wami. Ngizobingelela abo bonke abantu ababukela le show. Kuyinyanga yabo mama ngibingelele happy Happy Women's Month. Yes, lo khulumayo ngumlungisi ngokwabazali. Angizethanga igama lami. Ngumlungisi ngokwabazali. I was born and bred from Durban kwaMasho, esiqhaweni kwaMshaza afa la izinto zenzeka khona. Singexa boko likaNkulunkulu ngihlala la Mamelodi la uNkulunkulu angibeke khona bhuti. Ubani umlungisi umuntu ongangazi. Umlungisi is a HIV activist, HIV counselor, HIV ambassador yase Gauteng. I'm living with HIV for 20 years. I'm open about my status. Buka ngihle kanjani ngathatha lento one pill a day. Since ngathatha my ARVs bhuti wami ugula ngikwazi ngiso ngabantu ukuthi bagula. Number 2, umlungisi is a TB survivor. Ngiqala treatment ngikwi stage 4, shuthi bekwi denial ngifaka ipampers. Umlungisi is a project of rape. I don't know my father till today. Umlungisi is a rape survivor. I was gang raped 5 men. I was contracted to HIV. Yes. Umlungisi is as convict. I was sentenced for life early age of 16 years. I'm a robbery matter. Umlungisi is a author. I wrote books. Umlungisi is an extract addict. I smoke cocaine in Yaupe for more than 7 years. Okay. Asiyenze kanje mntakaba. Okay, ukhulele kwaMasho. Yes. At Durban. Yes. And then you committed a crime. Yes. The crime you committed. I'm a robbery matter. Oh. Yes. I'm robbery. Yes. And murder. Yes. And then you were guilty. Yes. You were sentenced to life. Yes. But besi 7 nabangani bami. Yeah. Yes. But mina ngimncane ngaleso sikhathi bengina 16 years abangani bami bebebadala bengishaya ngo 5 years 6 years. Ukuthi bengulo mfana othanda izinto. Ngafuna ukudlulwa izinto yabo yilapho kunomhlabelelo uthi zungangedlula iJesu afuna ukudlulwa izinto especially le today ayifuna ukudlulwa izinto so washizile yes bokuliphi ijele ngiqale wesivile ngasuke wesivile ngathi Ncome eqala kabusha ngaye Papaton bangilahla la emodabi Sondervatero Kotama ngaze ngafika le Eastern eBhongweni Eastern Cape. So mawufika eDanyani wa join gangsterism. No mangena mina angithi ngiboshwe ngincane ngikhulele ePlesoset ngasuke ePlesoset ngaye juvenile mangisuke juvenile ngaye adult mangifika adult vele inombolo bengayishaya mangifika ngimncane mangena ejele first day usuke izinto ezazizeka ngaphakathi ngangitshe nje imovu kanti zenzeka reality usuku lokuqala ngangibona ngathi sengidlala inyanga ngathi sengidlala the whole year yes but angijoinanga ngenxa ukuthi angijoinanga ngaphakathi ejele ngayithola sengiba sisulu ngidlengula abantu abayibiza ngama gangsterism yingakho today ngihlezi ngisho ukuthi mangaboshwa manje you can't survive ngoba ngidlengula ngabantu abayibiza ngama gangsterism abayibiza ngama 28. Ayisiyaqolisa mfoka baba uzibonile zomhlaba ayinakuselula ukuba nesibindi sokuthi indoda idisclose ikhulume indaba efana naleyo so wena
uinspire yini ukuthi uyibeke etafuleni le ndaba 99 nje ukuthi no wena you were gang raped in prison ama 28 onongoloza so yini pardon my cough. Oh yes. So iyenzeka kanjani lesini mntakababa? Boseshawa bokwenzakalani? Okuqala angithi ngidlengulwa ishoot abantu abayi5, okuqala ngidlengulwa abantu abayi3, okwesibili ngidlengulwa abantu abayi2. Okuqala kuba sengathi ngiyaphupha ngilele. Kanti angilele lento iyenzeke uyabona. Manje omunye mayizokubamba la bakuphendule so bakutshela ukuthi ekseni makuwavuka wa reporter bazonqoma vele lento uyayibuka lento iyenzeka kuyakuyenzeka ekseni 2 yavuka la uvuke iboshe gwazana kube nje ayithethe kama parish kube nje yani manje ngaleso sikhathi ijele oqala ulazi ngaleso sikhathi number 2 umncane iadvantage ngakho okwesibili ngingale eshaweni ngoba phela ejele ubona indoda ibuqale ukuthi ngibukane kanti ithi igeza amehlo manje ingakho okwesibili kwenzeka ngale eshaweni bavele bangibamba le nto iyenzeka kukhona ayenzakalayo ngenxa ukuthi nganxa yalanjwe ejele ngoba kudliwa le truth le kanti yalanjwa abanye bayenza yes willingly yes ngoba ejele phela kuyashelana kuyaqonyana kuyalalwana kulalwana ngalendlela ukuthi kuba amadoda ami ngabe iningi ingane esejele ubona National Department of Health ifaka ama condom ejele uyibuza ukuthi condom ifuna ngoba akekho umuntu osifazana kanti bathi prevention is better ngamanye shoot kahle ngamayemanzi bathi amadoda awalalane kahle but insecticide on the same ngoba vele yenzeka yes yeah no but mina into eyangipha amandla nogqozi akubanga lula once ngalesi sikhathi after sengidlunguliwe amadoda ayi5 ngagula kakhulu ngashawa ama-symptoms e-HIV ngaconsulta ngaphakathi ejele mangiconsulta ngathola ukuthi ngi-HIV positive uma ngithola ukuthi ngi-positive ngahluleka uku-accept ukuthi ngiphila ne-HIV ngazama ucommit suicide 3 times ngahlala kwi-coma 3 weeks wathi uNkulunkulu nomlungisa kusona isikhathi sokuhamba uma ngivuka kwi-coma 3 weeks ila ngaqala khona ngayibuka kabusha impilo yami thatha inqumo enqalezi izongisiza ngibe umuntu onenqumo la phambili ngakhuleka ngazila ngafuna uNkulunkulu uthi uNkulunkulu asimbize ngesikhathi sokumzima yena ukusikhulula thina bese siyamdumisa wasindiswa ngaqala lapho angithi ngaphakathi bayenza abafundisi yes nami ngwashayela ama-Bible study yes sonke siphuma singabafundisi yes ngasindiswa ngaphakathi ejele la ngaqala khona nga-attenda onke ama-program but ngahamba ngazama ukuhamba psychiatrist social worker abantu abaprofessional ngazama ukuthola umuntu la ngaphakathi ejele ozongimotivate ukuthi ngikhohlwa njani ngidlula kanjani lesimo engibhekene naso ngahluleka ukuthola umuntu ozongimotivate up until ngazimotivate mina ukuthi impilo ijeni indlela engahlala kuyahanjwa abantu abangaphumelela abaqhubeka nempilo babanjwe i-anger babanjwa amagquba ango-2000 anginendaba ukuthi victim rape anginendaba ukuthi abazali bakho bakulahla njengami njengoba ngiyi-product of rape I don't know my father kanti ngizothi uma ngikhula nami ngiphindwe ngidlwengule uphi umamakho uma wami usaphila so uyaze kanjani wena le ndaba ukuthi you are a product of rape okay mina ngizalwa i-single parent uma wami is extradited ubedla ama-drugs mayedla ama-drugs uma wami bethanda kakhulu alcohol mayebuyile edakiwe angitshene ukuthi baba wakho wenzani yayibona angidelele angikhulume zonke lezi zinto lezi ukuthi hey wena baba wakho wena wakudlongula ukuba ngakukhipha but into engiyithanda ngomama wami today is born again into engiyithanda akayenza ngabhoshini wase ngethi igama makane-enga ekwatile ekakhipha lamagama ukuthi wena kahle umntwana e-rape yes ngi-product of rape but ngiyambonga uNkulunkulu ngoba akangikhiphanga wase ngetha negama wathi umlungisi I don't know ngaleya minyaka benga-understand ukuthi why uma wami angethi umlungisi but today I understand ukuthi why uma wami ngiyalungisa today iy'mpilo zabantu today so psychologically and emotionally uhlukumezeke kangakanani I mean you came across the trauma this is a trauma it's a nightmare it's bizarre it's a traumatic experience so how were you traumatized ufile kanjani kwenzakaleni engqondweni yakho emphefumulweni makuceda ukwenzakala le inkohlakalo lezi ngapha umntwana we-rape uhambela abantu abadala na community robbery
robbery kwangena emajele umncane ejele naku soyadlenguliwa ukuhandla yonke lento le uyihandle kanjani but before uyihandle ufile kanjani ngifisa ukuyiveza ukuthi wami le journey or lempilo yami ngithi ke mina no pain no gain otshala ngenyembezi uvuna ngentokozo sometimes inyembezi ezikhala esazokhala zidlule ebuhlungwini makuzozala umntwana umama womntwana udlule ebuhlungwini igolide ukuze kumele udlule emilweni sometimes ezinye izinto zoyithola emva kobuhlungu no pain no gain ngithi uma kwangamele kwenzeke kimi kwamele kwenzeke bani ngikhule ngine-anger kufana ngabe I'm a biggest rapist yase South Africa I'm a product of rape uphinde ngidlengule but uNkulunkulu is turn around wathi umlungisi wena usiyona leyo nto akubanga lula but into engipha amandla ne-strength i-wisdom ngithola uNkulunkulu butwana ngazana naye kakhulu ngoba ngibuka la umthole kuphethe ngimthole khona ungithole mina uNkulunkulu ungithole ngaphakathi ejele la kuthiwa khona akekho khona mina ngiliphara butwana nguye ugwaqeli for 3 years under the bridge yabo ngiliphara lelo sengintweni waye mase uNkulunkulu agezisisa ayikho into yaze ngiyibone ukufa kuphela ngaze ngitest ngiyakwazi ukuhlala ejele ngiyakwazi ukuhlala emgwaqeni ngiyakwazi ukudlengula ngiyakwazi ukuphila ne-HIV ngibone yonke into but I overcome it ngingakho ngithi empilweni yami I'm born to overcome the world I'm born to inspire I'm born to change but amandla ngathola uNkulunkulu so eDanyani mawuqeda ukurapiwa usale wa report emaphoyiseni angireportanga ngenxa yokuthi babe ngitshenile ukuthi if mangireporta bazonqoba vele bengiyibuka lento le ukuthi iboshwe kuseni kenzeka manje ngivula manje ngo6 manje ngivula la nibalo la ukuthi niyophaka livalwe manje ngo9 kube lockdown la ngaphakathi ejele mhlambe 2 weeks or 3 weeks manje ngangisaba ngenxa lento lokho kodwa ngize ngaphumela obala 2012 mangiphuma ejele ngoba mina ngingene ngo2006 ejele ngaphuma ngo2012 ngitsheleke mfoka baba mawusasiyintwana before ungena ku-armed robbery ubowenzani bokuyini ifiso zakho sasiyintwana kahle mangikhula ngikhula i-environment shukule ndawo engikhulela kuyona kwaMashu kwaMashu tin manje kwaMashu shuthi ile ndawo leyo ukuthi kune violence ama drugs everything ukufa komuntu mawuphuma ejalidini weqa umuntu every day kwaMashu kwamshaza every day mawuphuma nje ujumpa la street weqa umuntu kunale inheritance continue generationally violence crime and drugs yes mangikhula mina ngifisa ukuba uDr Phatha kwenzakalanga lokho but today ngikule industry or territory but you are a doctor yes okay isifiso esikhulu kuba idoctor vele angithi siyabuzwa esikolweni sifuna ukuba yini bese sikhuluma amanga sikhuluma isichuza izinto lezi abasitshela ukuthi sizichuze besides a dream of becoming a doctor ama hobbies wakho njengomntwana yibokwazi ukwenzani ngoma sports activities ngenxa yokuthi kona bhuti wami mina bhuti wami ngifisa ukuyiveza lento kahle iphupho lami elikhulu njengoba ngikhula single parent iphupho lami bengisibona ngishonile my dream and goals why mina ngiqala ungena early age of of 8 years smoking through benzini nga-upgrade ngathi weight nga-upgrade kwafika i-cocaine matrix nga-upgrade kwafika inyawupe ifikele kimi I smoke inyawupe more than 7 years manje mangikhula yingakho besenza lama shoplifting ama-house breaking masingenile laphana kwamlungu wavuka nesibhamu ngithandazela ukuthi ishima ngingangena kuleli challenge umlungu mayevuka avela ngathi angavuka vela ngidubule bekuyiphupho lami la everyday why ngine-anger umama ungitshenile mayibuya la yabuya khona ephethwe lezinto ezimphethe ngenxa nawe une-anger yingakho lento ubhuti wami i-GBV South Africa ingeke iphela sizalwa sikhuliswa abantu abane-anger wena you were a dead wish yes kuthi bolahle ithemba yes so ithemba lakho la restorewa uNkulunkulu yes nakhona yingakho ngithuna bhuti wami umbuzo wami umbuzo omkhulu lo ngizobuza ubhekane nabazalwane nabantu nje bonke kwenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu simthande kanje
siloke silimala siloke simbiza simthandaza everyday mara siyalimala mara sivuke futhi sithi uNkulunkulu umsindisi. Kunento bhuti wami mina impilo yangifundisa yona kulombuzo wakho ukuthi uNkulunkulu okay ngibe ngalendlela ukuthi angeke ube hero ungazi uqhathwe namanye amahero, angeke ube champion ungazi uqhathwe namanye ama-champion. uNkulunkulu mayefuna ukukhanda something ngawe udedela zonke izimo bhuti wami zikushaye kuba sengathi sekuphelile ngawo kanti khona something before ngibe lo mlungisi unala uNkulunkulu aqalisa khona kumele uyodlula emlilweni akupheke uzobuya ngibe lo muntu ngoba angiphumanga ngilo muntu manje nginabantu abaningi basizana nabantu abaningi abadistorsa i-status zabo since ngaphumela obala 2012 futhi I'm living with HIV yangona 20 years ama benefits ama ARVs ngibuya kwiPampers abaningi ngiyaqala nabo treatment basho. Oh my god. Ngoba ngiqala treatment ngiphuza 7 or 8 medication a day but today siphuza 1 medication. Bashona abantu esiqale nabo mina ngisurvive ebhuti omdala kule HIV makubambile noleza kanti ifaka iphemo umlomo wakho ngathi ubomvu uphuza isabulala leso sikhathi ingasahleki ngasurvive manje ayisabulala wesabula 1 pill a day 1 pill a day. So akukhonakala ukuthi kube nelanga lokuthi umuntu phela ukhohle ukuphuza iphilisi. Mina njengami bhuti wami angihlukani nawe la is my girlfriend la bhuti wami. I have 2 girlfriends. My ARVs is my job. Angihlukani nawe. Yingakho ngithi noma ngathi uyaphuza hamba namaphilisi akho. Makushaya u8 usebenzela ukuthi wo DJ uthitha ayedla lamaphilisi nangesavana ayedla so washaya ngesikhathi esiwa ngo8 ekseni awukaze wamesa leyo time angwamisi bhuti wami for 20 years angwamisi discipline. If ufuna ukubona ama benefits umuntu okudla ama ARVs ungabuki makhaleni bokumlungisi bonke sister bangifuna ke yami ngiyabaleka ngenza ama ARVs ngathatha lento ngo1 pill a day ayinambuzi 1 pill a day. Impilo yami incikela lamaphilisi afana noJesu. Yabona uJesu ubhuti omdala noma ungathatha ipicture yakho uhlobise ngayo noma ungabhala emotweni yakho I love Jesus. If ungawamvumela ngene kwena ngeke ubone amandla akhe. Namaphilisi kanjani noma ungawaphatha kanje uhlobise uma ungakaphuzi ngeke ubone amandla ukuthi akhona. Mara kwesinye isikhathi sinokuvuka sikwatile sinyanyile imali azingeni la siyahozuka la konini siloke simbiza noJesu. Yingakho ayifiki kuwe lento leyo ukuthi fuck akayekho noJesu. No, wena bhuti wami ngifisa ukuyiveza lento living with HIV journey is not easy. Kunesikhathi la empilweni ngathi ungawayeka but ebese uyabuka ukuthi uyashona. Uzoshona. Ngoba khonto engithanda ngeHIV bhuti wami. HIV ayibulala today or tomorrow. Yabona labo sisaba abapakile ngihlezi ngitshona i-ladies house ukuthi yabo siswa ngobunama hips once what default ngiyayithanda HIV ayibulali namhlanje noma kusasa yazi iqala yenza ishama hips i-expose bahleke ebese yakubulala HIV. But HIV ayibulali ngoba kunomehluko bhuti wami HIV and mina nginayo ngine HIV once nga default ya mathipa ibuya ngeTB mayibuya ngeTB submissa 6 months sikulapha iTB iHIV submiss ikwenzani ivirus yakubulala if usushonile ngiyeze emngcwabeni wakho imnandi after 2 years bhuti wami umuntu wangilalelanga mina ngisebenza onke ama clinic aseSithositswana. Yes, all Sithositswana clinic. You are an ambassador. Yes, ngisupport in the country. Yes, ngisebenza ngamadoda. Sinenkinga ngebhuti omdala sinamadoda 1.1 million eSouth Africa ngasa status sabo. Sinamadoda 1.1 million are positive but awuthathi. Amadoda bakutesta ngabafazi, sitesta ngabomama. Once umama uba negative now you change to negative. Kanti ayikho lento uyakhona uhamba neHIV 10 years. Hayi uthi umusa kaNkulunkulu asitrace ubanjwa amasotsha omzimba the more ehla the more HIV exposed. So amasotsha omzimba aqiniswa yini ayenzwa yini ukuthi abe active aloke akulwela ukuthi uphile kuya ngokuthi bhuti wami udla kahle amanzi kubalekile ukufuza amanzi if umuntu uyajima if umuntu we-chronic mele uthathe i-treatment yakho ngoba yingakho I preach this gospel every day bhuti wami ukuthi ungayenzi i-mistake noma i-boyfriend yakho or i-girlfriend yakho ingakukwatisa but ungayenzi iphutha ukuthi ukwatele leyo medication ngoba uzoshona mara vele sizoshona noma manje noma but la slowly but izoku-expose kuqala ayibula today bazokuhleka izoku-expose ubonakale bahleke umuntu yagula yes bazokuhleka ngeke kubulale today bazokuhleka. Let's say
I-HIV for 5 years. Yes. I'm in denial. Yes. Angiphuzi i-medication. Yes. Na iseyaziveza. Isibuya nge-AIDS manje. Bese sengiyaqala ukuphuza after 5 years. Izosebenza. Bhuti wami ngifisa ukuyiveza lento mina nokususa umuntu kuyi-wheelchair. Yeah. Ayiselahlile Sika ku last stage. Yes. Ngimtshela ukuthi yabona bangathatha le medication uqale today. Within a month umuphuza lokho uyavuka. Baningi bayavuka. Leli philisi iphilisi eli-1 iphilisi eli-1 likhomba namaphilisi awu-3. Yes. Lile powerful yabona ngingakho ngihlezi advise amadoda special for men ngithi ningakhohliswa ama-hips iskin sabo sisi bathatha lento leli philisi lina everything lina ama-vitamin lina everything lina chakalaka lina everything when uzongena uyithathe condom la bantu bathatha lento 1 pill a day libenza bonke osisi abapositive bahle ababhaliwe ngeke ubabone bathatha lento. Awu siyakuzwa mfuka Mlungisi Zondi. So these are your books. Yes. You are an author. Yes. And you look handsome in this book. Ngathi awudlulanga kuyonke lento explain. So incwadi yokuqala uyibhale nini? Le ngibhale ngisasejele lena Life Behind Bars. Yes, ngibhale ngisasejele bengibhala nje ukuthi ukhwaya wami ngibhala ngaso zonke izinto lezi ezenzakalayo neke izibuka ngaphakathi ejele. But ngipublishe ngo-2020. Yeah, itholakala phi le ncwadi masifuna sifuna ukuyithenga siyifunde? Iyatholakala Amazon online iyayithola kimi direct. Yes, angifakanga kuma bookshop ngenxa ukuthi ama bookshop mawungidayisa mina ngenze example mangidayisa ngo-100 i-bookshop nayo ifuna 50 shoot lapho ngidayisa i-publisher expensive ukupublish. Is expensive? Yes, expensive ukupublish. Ayonesibindi mfoka baba isibindi sakho ngiyakusaluta. Life Behind Bars. Yes. Crime does not pay. Yes, I'm a first man in the whole country South Africa. But as a man came out and said the word to which I was raped. I'm a co-founder with Patrick Shine. Khuluma Ndoda program. Yes, abo baba nathi siyahlukumezeka amadoda asaba sinayo platform South Africa la sokhuluma khona ngenkinga zethu. Your story it's so painful. Ubhlungu angithi yazi ukuthi amajita aphuma ejele kufana nasentabeni masisejele izinto ezenzeke ejele sigcina lapho kunjalo ne. Yes, abantu abaningi usase lapho bhutobe umdala abantu abaningi abaphuma ejele abafuni ukukhuluma ngamanyala nokuncola izinto ezenzeke ngaphakathi ejele babona ngathi kuyihlazo ukufundisa umphakathi ingakho mina ngihamba zonke igoli South Africa ngihamba wonke amajele ngine-access wonke ama-prisoner today ngihamba wonke ama-university la to motivate to share nabantu abasha ukuthi siyadlula noma isiphi isimo ubhekene naso sengavuka uyithintithi. I do my matric ngaphakathi ejele ngenze i-diploma ye-human resource ngaphakathi ejele nginazo zonke-ke bhuti omdala lezi certificate ey'ncane oyicabangayo related to HIV ngiyasebenza permanent job kwi-territory Department of Health. Yeah, lento ye-HIV. Yeah, abafowethu abaningi bakhala babuya ejele bathi abaqasheki criminal but mina ngithi mina ngesandla sikaNkulunkulu mina ngiyokubanqasha nami angazi kanjani hayi ngoba ngiyingcono gcwaseka amazwi kaMphrofethi uJeremiah uthi namlungisi ngakwazi usasesweni into-ke emnandi ibhuti wami last year ngishokhe abantu abaningi ngihambile ngaphakathi ejele ngawabona la madoda awu-5 angidlengula ngathi basesejele ngafike ngathi kubona ngiyabonga lento enangenza kuyona number 2 ngiyamxolela yingakho na today ibhuti omdala ngithi to my rapist I think omunye umuntu uzoyibuza ukuthi why bakudlengula ubonga ukuthi bakudlengula ngeke understand ukuthi why ukuba ngiyanga mina bhuti wami ejele ingakho ngithi my prison life rape plus HIV for me is not a sin, it's a blessing. For me is not a sin, it's a blessing. Ukuba ngiyanga ejele bhuti omdala ngaba sazani today. Ukuba ngiyanga ejele ngaba nguyena lo muntu onguyena. Ukuba ngiyanga ejele ngaba nginawo matric ngaba nginawo diploma. Ukuba ngidlengula ngaba ngisebenzi. Ukuba ngidlengula ngaba ngakhange ngakhile ekhaya strong because ngeke imali ye-HIV why it is a sin, it's a blessing to me. Owakhile ekhaya? Yes. LeThekwini? Yes. Uhlala ePretoria? Yes. Unawo umfazi? No, single by choice. Single by choice. You single by choice? Unabo abantwana? No, single by choice. Yes.
for now ukuthi kune agenda ngisayiphushayo ubutwana. Yes. Ngoba uNkulunkulu wenza ngamasibomo wathi umlungisi ngene edakamizweni edlengula phila ne-HIV bona yonke into usasemncane zonke lezi zinto ezingishayile bhuti omdala zishaya abantu abasha today every day i-peer pressure ama-drugs yonke into wathi uNkulunkulu umlungisi mangizohlala la eJozi mina ngifikelela ePark Station ngingazi ukuthi ngathatha isikhwama ngathi ngeJozi ngihlale 21 days ePark Station ngingazi umuntu I don't have relative eGauteng I don't have friends eGauteng but I survived till now. So your first day masuke ekhaya uthi eGoli. Yes. eGoli uyofeza amaphupho. Yes. Wafikele ePark Station. Yes, under the bridge. After Park Station wahlala kuphi? Mangizoqeda 21 days kanti wena bhuti omdala indlela ingakho neBhayibheli liyasho bathi indlela zomuntu lezi nendlela uNkulunkulu azazana. Icebo kaNkulunkulu necebo labantu alifani. Mangiza la eJozi kanti uNkulunkulu wayesengihlelele. Mangizoqeda 21 days ebhuti wami kanti uzongihlanganisa nomunye ubhuti. Mangihlanganisa nomunye ubhuti wangithatha. Sihlangana khona la eTaxi rank wangithatha wangisa manje ngimxoxela ngimkhomba nezinto engibhizi ngazo nengizenzayo mangithatha wangisa eTruckstop mangiye eTruckstop wangisa kwifamily yakhe mangise family yakhe mangisuka phela mangisuka ngiyiza la eJozi angisuka straight eKZN ngisuka eMpumalanga ngihlala 7 years ngiambassador yaseGauteng ngisebenze zonke izikole akukho from Delimas up until uziyofika eTonga uthi Bush bangazi kahle zonke lezi ndawo bengihlala emzini abantu wangithatha lo bhuti wangibeka lapha kanti manje ngithatha ezongihlalisa lo mzi kanti unomntwana kubo seqala ama-drugs kanti mina ngizosebenza ngayo lo mntwana today lo mntwana waphuma emadrugsini ufundile uthole nomsebenzi. So une diploma ye-human resource. Yes. Yini i-human resource? Abantu abasebenza ngemali bhuti omdala ake sithi uyasebenza abaqashile kwamasipala abantu abasebenza nge-HR. Oh, HR. Yes, manje ngeke ngikhona ukuthi mina ngiqasheke ngoba necala lathu esasilenzile ya lithinta imali. Manje asikhulume ngayo le criminal. Yes, ngoba ngifisa ukuveza la into bhuti omdala ukuthi kunezinye izinto ongeke kuneminye iminyango ongeke uyivule nge-education. Uyivula ngamaphutha. Oh. So i-criminal record yakho ina how many years? Awuphelile manje isho 10 years but mina ngeke ngicishe bhuti omdala for ngeke ngicishe iyacishwa yona. Yes angithi bathi 10 after 10 basho njalo bathi after 10 years basho njalo basho ayenzeki leyo bayikhuluma ayenzeki thina siphuma khona ngiphuma khona mina criminal record department in Pretoria. Okay. Yeah, la national. We were also accompanied by the general yamaphoyisa azama ukumsiza uvolunteered nje. Yes. Ayisulwa lento leyo. Ayisulwa. And then ngithola unfairly because mina ama-crime wami ama-crime under apartheid system. Khona abantu abathethelelwe ababulala abantu abagcwala istadium abantu ababulala abantu nje nge-racism. Why thina esenze ama-crime under apartheid system amacala wethu angasulwa? Why ngisajajwa as a thug? Even though ngilethi Oscar in the country nginama-award amaningi ngenza kahle namanje mara angithethelelwa. Mawucabanga wena ikuphatha kanjani indaba le ngitshelayo namanje? Khona la ngingafiki khona angene eAmerica. Makumele ngiyephesha kumele ngisayinelwe ipresident. And angisongumngani wepresident. Bhuti omdala is true mina ngivumelana nawe is painful angithi uyakhumbula kudala besifaka ikotapeya ezihlaza eprison abayishintsha beyibhala eprison bayishintsha bafaka orange bathi my correctional. I don't understand eSouth Africa or government wethu why bathi i-correctional bazosilungisa but ufunde ngaphakathi if ubuya la kwi-country ya reject sinabafowethu abaningi abaphethe ama-degree abaphethe ama-diploma abafundile ngaphakathi but mebefika bathe lapha siyolungisa isimilo sahlingeleliswa but mawubuyile usubuye umuntu oshintshile ungena ngomunye umuntu uphuma usomunye umuntu usushintshile but uphethe something but i-country ya reject is painful yingakho abafowethu beyithola bebuyela back ngenxa yokuthi i-country ya reject. Yeah ngithi manje wena I value your strength
istrength sakho sifana nesami ayingilimit mina i-criminal record ukuthi nje ngiyayi-highlighta ukuthi ofana nami nawe obhekelele i-TV manje aqine akhuthale ukuthi akusho ukuthi uma une-criminal record angeke wenze imali or uphumelele emhlabeni wenze izinto but at the same time i-government nayo mele ibheke lento leyo ukuthi amanye ama-criminal activities esiwayenzile thina were politically influenced khona abantu abathethelelwe bebaparticipate under politically babulala abantu babhoma indawo why igebengu ezifana nathi zingathethelelwa that's true uyangazi mina ne ungazela kuphi mina bhuti wami ngikwazi on TV on YouTube ngiyakufolowa kakhulu on YouTube na TV vele ngikhule ngibuka bhuti omdala ngakho isizwe mara ayisoli abayisoli abayicabangi the way thina siyicabanga ngakhona ePitori bhuti wami mina ngifakazela wena ungenza 100% izinto ezinhle but kohlezi kukhonta isiboshwa lesi kusho asibeke nje clear mawuke waboshwa istigma uyophila nayo lento le uzuyofa noma sowufile kuyaziwa ukuthi umkhulu kaThemba wayeyibhanditi istigma somuntu obuye ejele nestigma omuntu ophila ne-HIV webhutwana siyafana angidla manje how do you overcome the judgment based on the stigma ukuthi wena you are HIV positive how do you face your fears and survive them mina bhuti wami ngifisa ukuveza mina mangiphuma ngidisclose status sami eSouth Africa ngo2012 yes mangiphuma ejele ngihlalisa ifamily yami mangiphuma bengekho sure ukuthi i-community izongiaccept but bengisho ukuthi ifamily yami izongiaccept ekhaya ngabatshela ukuthi manje ngifuna ukwenza 1 2 3 ngabaxoxela ngejeni yami ngohambo lami la ngaphakathi ejele ukuthi sekwenzeke 1 2 3 manje ngiyagula ngiphuzwa nawo amaphilisi ngifuna ukwenza 1 2 3 ngifuna ukusiza abanye abantu ngifuna ukulapha abanye abantu abalimele emoyeni njengami but ngifuna abafunde kimi ukuthi no matter what kunempilo after diagnosis bangirejecta ke mina bhuti wami mangiqala ukuthi sengiditho zekhaya eDurban bangireject ngasuka ngathi Richards Bay bangireject ngasuka ngaba interview yami ngo2013 1 KZN TV 2631 ngabona umunye ubhuti from Mpumalanga mangifika la eMpumalanga kwaseka lento ubhuti omdala ukuthi sometimes iphupho lakho sometimes ngenze iphupho lakho ngaphumeleli ila umkhona unomprofethasi umprofethi ezweni lakubo kukancane abantu baphumelele nabazalwe khona abantu abakulaleli la uzalwe khona bakubamba ukuthi lo ushaya lo futhi ubuye ejele ushaya manje ngasuka lapho ngaye eMpumalanga ngihlale 7 years la bangithatha khona serious so eDanyana azange ushaya umthetho okay eDanyana nobhuti wami after sekwenzeke zonke lezi zinto ngabona ukuthi ngoba lento make eqala yenzeke isazokwenzeka isikhathi eside ngabona ukuthi angithi manje ngiyashintsha lamaje ngabona ukuthi azini ukuze lento le ngistop ngoba sekuzoba into yanguna phakathi ngcono ukujoina ama-gangsterism ngajoina ama-gangsterism ngawela ngapha ama-26 sengifuna i-backup nakhona ukuthi ngizoba ne-safety ngajoina ama-26 lapho-ke akuphindanga but mina mangila e-26 bengilaphana ngi-Estonian bathi i-Estonian sobukhosi bengilaphana entabeni bathi mina bengiqoba ngiphethe ipiki nefoshela ngilaphana emageyithini ngaba lapho-ke so mawucabanga ngangenzela i-safety the first time you had no choice nami bengingaba ingulube ngidlule kulezinto lezo ngidlule kuzo bebangangazi kahle ukuthi ngubani sengicondemn vele ngifile ngiphila so there's a general question mawucabanga inombolo ibuyaphi icalwa bobani iqale blend yini ngokomlando masizwa khona ngokomlando the way ushayelwe ngakhona ngokomlando bathi this thing ukuthi bakhuluma izinto eziningi ngokomlando mabesho bathi kahle lento yayingakhandelanga kwakuyinto ngalesa sikhathi se-apartheid bathi kwakune-section yabantu abamnyama kune-section yabantu abamhlophe shuthi uma
ngasingaphakathi ejele sithatha izikhalo zethu sizihambisa kumphathi wejele bebengasithathi serious manje inhloso yakhona ngokuthi uma sigwazi siboshwa manje bazofika manje usho umphathi erecommend ufika manje ukuze sizodlulisa izikhalo zethu inhloso yethu yabona nje ngithi bathi ilokhu imbede amasondolo lama TV zonke lezi zinto igazi labantu abafowethu abafa lapha belwela amalungelo but via inombolo hayi manje seyashintshwa ke manje ngoba manje sebeqasha nange plastic if une visitor baqasha angithi ngalesi sikhathi bebengaqashi just bekuthiwa nayo lokhu igazi kufuneka indoda enesibindi ukuthi ukhona ukwazi umuntu engenzanga lutho yes mina mangithola kanjalo kodwa wami umlando ukuthi ukuthola amalungelo ngoba phela bengekho mbhede emajini ngale sikhathi seapartheid ukulala kuma yes ungalala but bekuyindlela yokuthi basheshe izikhalo zabo zifike kubaphathi yes yingakho namanje if ukwazane manje ijele manje abaphathi manje bayophila attention yes bangakwazi isiboshwa manje bayeza abo bajoba bayeza manje banibuza uthini inkinga yini bese niyabatshela no 1 2 3 umlungisi ngempela so siyaphila ke manje kuleli lizwe lamanje uyabona kunenyawupe eningi nabo cocaine kunenhlupheko kune confusion nje eningi kune information eningi enye ayikho relevant enye irrelevant to the youth yini umlayezo wakho kubantu abasha bhuti wami kuyomen's month ngifuna ukuveza naye lento la ngiphethe nazi bhuti wami la is a prep this one iprep le bhuti wami ama-ARVs ne preventer i-HIV not i-STI ipilisi elipreventer i-HIV asithi awuna HIV yes usebenzisa nje ingazifike noma mayifikile ishaya eceleni yes yabona bhuti wami njengoba nje la ngapha ngithi ePitoli bathi hatonya kuyabanda kusho ngaphenya manje njengoba kubanda kanje abantu bathanda sex ngisebenza mina ngama-bone weight abantwana abazalwe ne-HIV is painful to 25 nomntwana osezalwe ne-HIV is painful kanjani ikhona iphilisi prevent ukuthi umntwana angayitholi i-HIV ngisebenza ngabantwana ngifisa ukukhuluma nabantu abasha bhuti wami is painful yabo uma uhamba manje uye ema-clinic akusiko gogo abantu abalanda ama-ARVs i-youth uma uhamba manje ejele i-youth uma uhamba manje abasemgwaqeni sibabiza ngamaspara abantu abasha ngifuna ukukhuluma nabantu abasha iprep le if uyazazi ukuthi u-social active uthanda sex uzipha uvale amathanga awavale thatha iprep but before ngikuthathe ngunikeze iprep indlela idlula la ku-testini ngiyakutesta abuye ama-result negative nguphi uyithatha every day iqala ukuba active 1 week egazini awuphuzi iphilisi eli-1 bese ama-benefits kibhuti omdala ukuphuza leli philisi ungalala nabo bonke abafazi baseGomora ungalala nawo wonke amadoda asemamelodi ngeke uthole i-HIV but i-STI izokubamba iprep ihamba namakhondomu mayibhasta ikhondomu ne-backup ngani number 2 sine-PEP not i-PEP store i-medication isebenza within 72 hours kuyenzeka during sex awuphepha life ngizokuseDubai ngizokuse-Steers ibhasta ikhondomu mayibhasta ikhondomu gijima uze ekliniki sikutest abuye ama-result negative sikupha la maphilisi noma kuthiwa lo muntu ohlangane nayo be-positive wathatha la maphilisi ayaflash but akumele kuphele 3 days yingakho ngihlezi ngibatshela if kuyi-Monday if niyazazi weekend wenzeni nawo amaphilisi sakutesta kuqala sikupha ayaflash ulale nomuntu ungasazi status sakhe number 2 bhuti wami ngifuna ukukhuluma nabantu abasha bhuti wami abantu abasha bashawa i-peer pressure lento yangishayayo kunabantu bhuti wami manje empilweni zethu sibathatha nje abangani bethu kanti please bagqoke isikhumba seve bazodrisela impilo zethu asikhona ukuthi babone kunabantu manje la elokushini abazehlule kanye ngoba bezehluleke inkinga basendaweni wrong kunomuntu manje opositive bengekayitholi i-HIV inkinga u-influence abangani kunabantu manje abangeke baqede isikole ngikhuluma nomntwana osesikoleni manje ongeke aqede ongeke afike kwa-matric kunabantu amaqala abadelete empilweni yakhe kunabantu esibathatha njalo ngani bethu kanti bafana njengempukane bhuti omdala ezani ukudla kufresh yenza show mayifike endeni ifike kuphalazele bese kuyabona ngivumeleke ngithi kwena bhuti omdala thina abantu abasha azalanga sine-engazalanga siboniswa abantu abafike ngathi basithanda ngathi bazosibolisa yithuba-ke iyouth yanamhlanje bhuti wami ikhulile enka ukuthi ubaba wangilahla umama ngimazi
ngifuna ukukhuluma nomuntu oyi-victim rape like me, ngifuna ukukhuluma nomuntu ophila ne-HIV like me, ngifuna ukukhuluma nomuntu othi umlungisi abazali bakho angibazi like you. Ukuthi anginendaba ukuthi abazali bakho awubazi, anginendaba ukuthi uyi-victim rape, anginendaba ukuthi uphila ne-HIV. Fana ne-pizza ephuma i-triangle ebhokisini lofokhona. I-pizza ibanjwe ishape yekhala yebhokisi iphuma ufokhona. Fana nenkomo emnyama ekhipha ubisi lumhlophe. Inkomo emnyama ibanjwe isimo senkomo emnyama kodwa ikhipha ubisi lumhlophe. Ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi ebhuti wami abantu abaningi abakhona ukuya phambili babanjwe ipasta, abakhona ukuya phambili babanjwe ipasta amaqhubu. Ebese ngikhuluma ne-ladies house, especially le youth abantu besifazane ukuthi bosisi abafana bazokulanda ngephole egate, but treatment uyilanda ngenyanga clinic. Ebese ngikhuluma nabantu eSouth Africa, iyekeleni futhi sinenkinga futhi. Abantu once wathola ukuthi HIV positive sefuna ukuyothwasa, hawo bazoshona. Usuloyiwe manje, ubani uthi hamba vula hamba faka. Uzoshona. Bathi amadlozi. Useloyiwe manje. Kanti umuntu uyagula. Abathathe lento one pill a day, nowhere to run but wami lamaphilisi. Lawa wabaleke. It's for free. No, for free but wami awadayiso. Free of charge. One pill a day. Siyabuzwa. Ebese ngikhuluma bhuti wami nabo abantu abasho ukuthi mina my friend of mine in prison abamdlengolo ngalendlela ukuthi asakhona ukuya toilet ufake ipampers. Yingakho ke bhuti wami sinama program around City of Tshwane sithatha labantu fana abayigent basile sibase ngaphakathi emajini bayofunda especially high school labafana. Mina ngithi ke bhuti wami ayikho into yongivimba. I preach this gospel every day. Uthi siyaphila no matter what. Vuka uthintithe. If uNkulunkulu akho ushintsha mina ngahlulwa yini. Bonke abangani bami bhuti wami boba yi6 basejele yimi kuphela ngilangaphandle. Phela bekuyi life. Ngenze appeal. Mangenze appeal umuntu uNkulunkulu emuhle njalo basehlisa isigaba sami. Kwathiwa 10 years from 25. Yes. And then kule 10 waseva 5. No, ngisevanga 5 ngathi ngifuna ukuhlala sonke isigwebo. Ngoba bese ngifunda ngaphakathi ejele. Bengibuka lama opportunities uma ngiphuma ngengithole lama opportunities. Number 2 esinye i-reason ngangifuna ukuziphila ukuhlala ejele ukuthi uma ngiphuma ngizobuya ngizotshena labafana. Hey, strong man. Should instead of uhlale 5 wena uvolunteer ukuthi no thi ngishayele 10. Yes. Yingakho nginothando noqozi nentshisakalo. Lokubona abanye abantu abasha bengashawa izinto ezingishayile. Hayi kumele uvule isonto man. Umuntu omkhulu unamandla man. Kusho ukuthi mawucabanga wena yini eyokuzwisa ubuhlungu emhlabeni. No, mina bhuti wami ayikho into eyongizwisa ubuhlungu ngoba ne-HIV ngayikhonka izonga ngami boss. My viral load bhuti wami, my viral load phela sikhona ukuyimeasure i-HIV nge-viral load ukuthi i-viral load sikuthatha udonsa igazi lihambe lelebo. Manje mangitesta isabonakala i-HIV egazini lami. Is low undetectable, we can't pass it. Ngingalala nosisi without a condom abe negative, ngizale nomntwana negative. Yingakho sithi thatha lento ayinamgosi 1 pill a day. Udlo buka nje ngimhlowing osisi bhuti omdala bafaka ama CV online for true love decline you don't qualify because awuthathi le ngathatha lento bhuti omdala enganamgozi. Stress ngizowabantu bhuti omdala ukuthi bafethu buka but it's painful bhuti omdala. Mawusuka ePretoria uzofika eJozi ungahamba yonke iJozi la ugcwele ama billboard otshwala but ayikho ibillboard treatment ethi thatha lento 1 pill a day. Why? Ayikho ekhuluma nge-treatment is painful. Ngibone eHenisi la. Government unama resources ugcwele ama Henisi ugcwele aba Astropes. Why ingabi nayo yothatha lento 1 pill a day? If you can be a president, how will you change the country? If given a chance, kube president, uNkulunkulu akufaka eParliament. If mina ngu-president ebhuti omdala, ngingabeka ominister nabo MEC babantu abasha. Babantu abasha. Hayi abantu abadala. Yabona mawubheka manje uye eParliament, uya kuphi municipality, gcwele abomama. So litwa kanjani abantu abadala? Bathathe minister ongaze bamfake lapha kwi-arm ubone ukuthi uphuma ngala ungena ngala kuzeningi nje mina ngakhipha bonke labantu ngibeka abantu abasha ngoba sinabantu abasha abafundile politics and everything banama diploma banama degree. Okugcina mfoka baba
Sengiyacabanga ukuthi indaba yakho uyindlalile izwakele umhlaba umamele. Ayikho into eshile. Yini ongakushongo ofuna ukukusho okusenhlizweni yakho? No, bhuti wami mina ngifisa nje ukuthi abantu no status bhuti wami. Abantu abathathe lento 1 pill a day siyaphila ne-HIV sinenkinga bhuti wami, special amadoda eSouth Africa. Esithokozwana ngenza i-program called Coaching Impilo program yamadoda. Ngisebenza ngabo baba, ngitesta abo baba kuphela. Ngiyayideliver le medication. Wathi ngilungisa ngikhona ukuza, mina ngiyayiletha ekhaya. Yes, sinenkinga ke lokho. Awu baba bayenza window shopping. Beme ngayenzi window shopping obaba. Akekho ubaba ongaye ebox afika athenga iPrepec abuke iprice ayipick and pay abuke iprice. Ubaba uyangena yaphuma. Kanjalo ke sinenkinga eSouth Africa all clinic asinabo nesibamadoda. Asinawo ama men's call. La amadoda azothi mayengena afika ngo8:08 baphume. Ingakho ke iprogram yethu esiyenza isithokozwana mawufika ngo8 ubaba 8:30 uye ekhaya. Number 2 ngifisa kuyinyanga yabo mama ukuthi sesiwami ungaba muhle ube slender ube sidudla ube umpakisho obuhle ongana character bafana nendoda enhlengana nje. Umshado bosisa ucinga ngekheke ucinga ngeprayer. Awukho umcimbi bhuti omdala ovula ngekheke. Konke umcimbi uvula ngeprayer, wavula ngekheke umcimbi uphelile. Sengenza ngikhuluma nje osisa ababukayo manje. Ikheke dala laphela. Uhlala kanjani bomfana bengakulobolile waye ube ship. Sengivala bhuti omdala. Bomama kuyinyanga yobo mama angithumile amadoda eSouth Africa bakhala obaba phakelana obaba badle basuthe bhuti omdala lekhaya kwaZulu indoda enezitshe ezithu uyiphakela ngaphansi kwempongolo uyiphakela ngaphansi kwebhande uyiphakela uphinde uyiphakele bayakhala obaba bhuti omdala bakhala ngokuthi omama bahlezi bekhathele ngathi bashawe icommunity bayakhala obaba eSouth Africa bakhala ngokuthi ingoma njalo iqala obaba umama uyoqala iculo lokuqala ubaba umama uyoqala nini indoda mama kuyinyanga yabo mama bhuti omdala indoda ifana nesibhamu yenza sure sisi ukuthi ubaba before aphume ayemsebenzini udubule zonke inhlamvu zaphelela la kuwena amakhadi japhelela yingakho bhuti omdala uqhamuka ingane ngaphandle istofu kumama sibo 7 asibe ku7 umama thatha lento 1 pill a day dango bhuti omdala ya le message powerful futhi amadoda avalelwa ngaphandle umama makube akaguli namhlanje ukhathele makangakhathalanga akekho imuthi yesibuya kakhulu awenze njengoba uCharles asho kuwe to that camera lento bokuqeda ukuyikhuluma nje yonke. Okay no okay ngifuna ukukhuluma nabo mama kwenyanga yabo mama ladies house ukuthi siswami ngaba muhle besidudlo besilendo bomapakisho ubuhle ongana character bafana nemoto enhlangana nje siswami umshado awucinga ngekheke ucinga ngeprayer awukho umcimbi ovula ngekheke wavula ngekheke umcimbi uphelile siswami indoda yokushiya uyinika ngemuva uyinika ngaphambili siswami aqala ngenkomo yakho uqala ngamama before udliwe yakho uhlala kanjani kwamfana bengakulobolile waye ubeshiya indlela ngiyazi bhuti omdala eSouth Africa uhulumeni usipha amalungelo but especially youth indlela engqoka ngayo amantombazana ayichaza ayingichami bayakhindo sisibeli bakuthengela isiketi singaka abantwana bashintshe sibe ngaka kusasa amantombazana eSouth Africa ngizothi amadoda hey abafana izinja hey amadoda bamba island inje iyakuthanda ukuthi longamboziwe into eshibhile nabathenga abaningi. Number 2 bantu besifazane kuyinyanga yini angithumile amadoda eSouth Africa bayakhala omama bayakhala obaba phakelana amadoda adla suthi indoda le kwaZulu Natal enezitshe ezithu uyiphakela ngaphansi kwempongolo uyiphakela ngaphansi kwebhande uyiphakela uphinde uyiphakele hayi abangizwi imiskole ngithi mina indoda uyiphakela uphinde uyiphakele bayakhala obaba eSouth Africa bakhala ngokuthi omama bahlezi bekhathele ngathi bashawe icommunity bakhala obaba bakhala ngokuthi ingoma njalo iqalwa ubaba iculo wena mama uyiqala nini mama sis umshado wakho uthando lwakho your relationship uyibhidlizela wena umbhede isichithe sini leli dimoni ngilibonile libambe esho mama ngifundisa umbone ehamba nje mgwaqeni ukuthi into emnandi akasayazi indoda bomama ifana njengesibhabu yenza sure ubaba before aphume ekhaya aye emsebenzini udubule zonke inhlamvu saphelela la kuwena onke amakhadi japhelela istofu bomama sibe ku7 asibe ku7 yingakho kuphuma ingane ngaphandle istofu bomama asibe ku7 danko hayi mfoka baba danke butwana hayi asibonga mina nginamagama ngokuzwe kahle yonke into ngakhekile kumanje isizwe saseMzansi Afrika naphesheya bayibhekelela le podcast
podcast. Uzwile bathi yafika naseDubai. To the whole world, we give thanks for your comments. You have a right to criticize. Ngiyazi abanye bababheka ama-show bababheka from artistic point of view. Bazokutshela ngokuthi i-low quality le, no makeup, costume. No, guys, this is a reality show. We are not doing it for abantu abaphuma esikoleni samafilimi nama-camera ukuthi i-short kumele be not we're building a nation, we're talking to people. Everyone is welcome, everyone has a story to tell. Whether you are a superstar, you have something to share with us, you are welcome to this podcast. Ghetto Professor, GP Ma-Orange, ngiyayivala bafowethu, asibonane next time. 2020. Kwana. Thank you.